Ngithe namhlanje ake ngizame lento ye-content. Bona ukuthi izongisebenzela yini. And ngithathe serious because ezinye izinto sometimes ufuna kube wena uzithatha serious ukuze zikwazi ukusebenzela. Akekho umuntu ozokuvusa ekseni athi vuka uyithathe. Kufuna kube wena uvukayo uzenzele. So ngidecide ukuthi ke ngifuna ukuba i-content creator full time. I want to try. Ngizokwenza, actually I'm not even going to try. Ukuba i-content creator full time, and also I want to take this thing yokuba i-content creator very seriously. So steps sokuqala sami sokuthi ngithathe i-content very seriously, because I've been doing i-content for such a long time now. I think it's 2-3 years, you know, telling stories, abantu bengibhalela bengitshela istory, and sometimes I feel like equality of my videos sometimes, because la ngihlala khona ilanga likho all the time, so it's so hard ukuthi and then create video eba clean, uthole ukuthi it's not gloomy like ayikho dark video yakhona, it's just clean and flawless skin. So wenze njani uNdlovukazi uyazibuza nawe, because now she wants to take i-content seriously. Uzimisele nje udade wenu ukuthi nje uzoyithatha lento nje nge match on and match, yabona, nge match and match uyithatha nje ngampela serious. So Kelly, she decided, she's been looking at cameras for a while. Ubizu Kelly, uyabheka ukuthi abodudle basebenzisa maphi ama camera, because I can tell you, I can see when a content creator takes a picture with a phone. I can also see makayithathe ngecamera ukuthi okay, la i-camera lesebenzile. So ngabheka, there were so many ama camera abantu bebethi I should buy, like, and I would check on TikTok, abantu bebaningi nje besuggesta other cameras, even ngisho i-Cosmo, that camera, because it's portable. I thought maybe that would be nice for me, but I was like, I need a camera that will definitely do me right. Ayike yimi lowo ngena ku-Amazon, kade ngiqalile ukungena ku-Amazon, mhlambe besiphelile 2 months kuloku ngiphuma ngena, because why? Ama-camera ayabiza. Hey, ayabiza girl, ziyabiza lezi zinto mntakama. Waze wagcina kugele eqonga isibindi-ke, asiqonga isibindi nakha ngimthenge kubani? Ku-Amazon. Yamba ngithi ngizomkhipha egalbhothini ngoba bese ngivele ngimvulile, ngifuna ukumbona ukuthi unjani ngaphakathi. Ngizomkhipha egalbhothini. Let me take the box out. Nangu ngamthenga uCanon. Guys, I bought myself a Canon camera. I'm getting emotional. Okay, girl, pull yourself together. It's a camera. It's not just a camera. It's going to create magic. It's going to take beautiful pictures. It's going to create great content. It's just going to make my life easier. So I bought myself a Canon camera for myself. The reason why I'm getting emotional is because when I was staying in Hong Kong, I used to have a camera. It was a Sony camera. Angiyazi ukuthi yashonaphi. Angiyazi ngempela ukuthi yashonaphi. Mhlambe kukhona owasiza ngayo wayithatha, you know, wabona ukuthi akayithatha ayifile. So now 2026 ngidecide ukuthi ngithenge i-camera. Ngifuna ukuyivula ibhokisi liyangihlupha. Ngidecide ukuthi ngithenge i-camera so that ngizokwazi ukuthi ngishuthe ithombe ezinhle, because ithombe oshutha nge-camera sometimes you can tell ukuthi shuthe nge-camera. Quality yakhona is better. So I'm opening the box. Ibox yakhona injena. I-camera bese ngivulile-ke ngase ngiyihlanganisa anyways, but nje sizozama ukuthi siyenze together ke khona uzoyibona ukuthi uGeli userious ngempilo. Let me put the box here, and then bese ngimphekile kahle uGeli ngamfaka. The only thing that is missing kuGeli ukuthi ngimfake is an SD card. Nangu baby wami. Here is my child, you know, her name is Ndlovukazi. She's the first baby for Ungizane Ndaba. Siyazama, we're trying, you know, ukuthi sizobona sizomsebenza kanjani. Ngizobe ngiqala nami kanye nani, and I'm going to be taking pictures ngaye. So nje uGeli ngamfaka umusha sha. So ngiyazi ukuthi enene mangishutha manje sengizokwazi ukuthi enene, you know, and
nginishoot guys, and ngenze content guys, and ngishoot ithombe ezinhle guys, and ngibe fabulous guys. Oh my god, ngiza nendaba is going to be great. Okay, so ugel sombeka la because so special. Thi ngimphakamise kancane khona nizombona. So and then ngarealize ukuthi ugeli akahambi ne-SD card ugelo. So ngathenga i-SD card nayo ibibisa nje yabiza ama-SD card. Mina I thought the camera it comes with the SD card. I didn't know ukuthi camera ifelize yodwa nje yubaba. You know, I thought it comes with the yona yonke into le ngisuke ngibona abantu beyiphethe. So ugeli ke uthenga icamera ngicela nimshayeleni izandla lapho ngemuva, ngicela nishaye izandla. Shaya izandla lapho ku-background. Mawuthanda ungizana indaba, ngicela nishaye izandla because ugeli is upgrading from an iPhone to a Canon camera, and this is a starter camera. So we'll see. Kuthiwa enene sethu abantu abasafunda ukushootha. Ngizozama ukuthi ngisebenzise ngibone ukuthi kwenze njani. I-SD card ke angazi geli ngizoyiqaqa kanjani. Yabona phela izinto ziqinile sifuna amandla akaphakela nayiwa. So nangu ugeli siyamkhipha because ngiyafuna ukumfaka la kule camera today. I want to use this camera when I go outside right now with my daughter. Okay, asemkhumule ugeli. You know, ngiyamkhipha ugeli ngiyamqaqa la kwi-battery because i-battery bese ngilifakile futhi ngalicharger. Angimazi ugeli ukuthi ufaka kanjani, but I'm not sure. Angiyifundi phela mina manual. Yabona ungafundi manual. Phela thina imanual nje uyifunda ngoba naku usuxayeke ngempela. Kodwa idalela ukuthi ufunde yona before you do something. Okay. Now unelokhuzana. Ugeli unelokhuza. Screen sakhona siya rotator, and then ngizosivala because I'm trying to switch the camera on. Ugeli on. And ngeke ngize ngimkhombise because ugeli ufuna ukuthi mawuloga mawungena kuyena ufake ipassword. Woo! Okay. So ugeli use onile because sengiyenza ipassword and sizamela ukuthi simvuleke, you know, sizama ukuthi senze kuthiwa ngivula ilens. Nami ngifunda kanye nani, so nje ama mistakes ngizowenza. Okay, I open my lens now. Ngifuna ukushootha lesithombe khona ngizosiposta because I want to see ukuthi enene kuzoba njani. Like, I'm so excited, you guys. I don't think you understand. Mike, hold on. Before isithombe sami. Yo, phela sifunda sonke. Kushuthi ngishuthile sodwa, but where is it? Okay, fine. Sizobuye sifundeke, but nje ugeli uthengile, ugeli uachievile, ugeli usebenzile, ugeli uwinile, ugeli bought herself a new camera to create more content, better content. Siyazidori zenu ngizoloko ngiphosa. Please be glued on my YouTube channel, on my Facebook page, na ku TikTok. Ubongiwe Ndlovukazi igama. Kuwo wonke lama social media platform. Please follow me. Tell your friends and your family to follow me because ngiyakutshela ukuthi kulonyaka ngiza ngamawaza ngena ngevosho, like literally. Hamba ku page lami ku Facebook uyongifollow, hamba ku YouTube wami uyo subscribe, hamba ku TikTok wami uyongifollow, hamba uye nje na ku X uyongifollow. Ubongiwe Ndlovukazi, your people, your person. Umamgobhozi wena oduma. Why ngithi your people? I think it's just but it's okay. Bye.